Bamba le video ungayindluli. Ngifuna ukukhulekisa lo muntu ebusuku namhlanje obegiya ngegama lakho. Ngifuna ukukhulekisa lo muntu othi namhlanje bengibizwa emaphusheni, namhlanje ngiphuphe ngigijima, namhlanje ngiphuphe ngishayo. Ungayindluli le video. Ngithi njengamanje ziyenzeka lapha abagqibe khona igama lakho, lapha kade kubiza khona, lapha shise khona isibane emsamo, umuntu wakini efemelini wakucelela idlozi ukuthi lingakubheki. Njengamanje igama lakho ngithi aliphume lapho. Ngithi njengamanje noma ekubiza lingabizeki igama lakho. Ngithi ungabusayindluli iqobo le video, ungayindluli, ungaloko uthi indluli. Mamela lezi zitha zakho ezihlangene ngawe njengamanje emsebenzini. Ngithi ngiyakhuleka ngamoya kaNkuluNkulu nangeyidalwa zemfihlakalo. Ngiphakamisa amandla, ngiphakamisa amathongo akuzalayo, ngiphakamisa amathongo avuma mhla ufika emhlabeni. Ngithi njengamanje ngavumi ngegama lakho. Labantu abakhulumayo, labantu abamemeza wena emlilweni obumnyama, ngithi njengamanje ngiyawucima lo mlilo. Lalela, inyanga yeshumi izofika ngemfihlakalo, izokulwela kuzo zonke lezi zinto. Ngithi uNkulunkulu makaphakamisa ingelosi semahlombe kumina ukuthi ayihambe iyothinta lo muntu. Lalela, labantu abaplanayo ngesibhamu ngawe, ngithi njengamanje abahlakazeke. Labantu abaplanayo ngesikhali ngawe, njengamanje abahlakazeke. uNkulunkulu ebosisi, uNkulunkulu abe nawe, uNkulunkulu abe nawe, uNkulunkulu ekuthanda. Ngithi njengamanje abantu abangidingayo ngikhona ngiseSoweto eDivroof ezone 5. Bhala uthi DR nyanga yeshumi ku GPS yakho bese uyeza. Nangabe uzohlola, nangabe uzofuna iwasho, nangabe ufuna ukugezwa, nangabe ufuna insebenzo ngeweekend, abantu abaphume ngobunengi. Ikhona inyanga yeshumi abazohlola, abazodinga lezi zinto lezi ezokugeza igazi. Nangabe mhlombe ubosheliwe, nangabe mhlombe unesichitho, sondela kumkhulu. Nangabe mhlombe unemoya emzimbeni, uneyilwane, ngithi sondela kumkhulu. uNkulunkulu ekubosisi.